zakhamuzi, bantu bonke abamnyama. Sicela nisisize silwe nale nkinga eyadalwa ama-askari, ukungena kwabantu bokufika bexosha abantu bendawo. Sisizeni sakhe iNingizimu Afrika esasiyiphupha sonke, neNingizimu Afrika izizukulwane eziningi ezazilwela yona. Ninganikela ngokuqondile kubantu abafana noPhakela Mthakathi, noma nivule iphrofayili ku-ecosystem. Thina sizonikela ngesabelo esijwayelekile embonini ukuze kusekelwe imisebenzi efanayo, futhi sisize ukusabalalisa iqiniso kabanzi. Sicela niphinde nenze iminikelo kubantu abaqotho ababhekelana nengozi ukuze balwe nokungena kwabantu okungahlelekile nokuxoshwa kwabantu bendawo. Laba ngabantu abaqotho, amaqhawe alungele ukusebenza ukuze sethole imisebenzi nomnotho ubuyele kuthina. Izwe libuyele ezandleni zabanini balo. Thina iPhimo Ecosystem sizonikeza isabelo esijwayelekile embonini kulaba baqotho, emaqenjini afana noMarch and March, uPhakela Mthakathi nabanye. Esikucelayo nje ukuthi nithwebule futhi nilayishe ubufakazi bomnikelo wenu, izizathu zenu zikujoyina lo mzabalazo omusha kuphrofayili yenu yePhimo. Izizukulwane zenu kumele zazi ngomnikelo wenu, ziqonde futhi ziwazise umzila enawuhamba ukuze nibanike impilo engcono. Ngabanga sokufa safa saphenduka saphenduka nje bo. Wemono